sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi, nibingelwa uDSD la isilo soMaskandi, ugqoko likazwelonke. Yengani konye ntombento. Ngithi nje ke sizonethulela lapha iqembu elisha esilisungulile elibizwa ngOsbali. Yengani konye ntonyama, uqolile wasifisi, ngamtholale waphumusa umlomo. Yengani konye ntombento, uthuthukile waqala, ngamtholale waphupha. Yengani konye ntonyama, ukhoswa wamasoka, ngamthola kwezethala. Yengani konye ntonyama, usilindilwa waSulu, ngamthola kwezempezi emnyama. Ubobo umfana ePiki bafowethu, siyacela nisapote nali iqembu esilakhile eliholwa ubhuti uDSD nami noThobani umfoka Jamie. Ngamthola le kumagesa amahle. Indaba eyiphika le umnikazi weFortuna noma yithi bafowethu iCD yaphuma yethu Osbali ihloko sithi amaswidi iphuma ngomhla ka30 ozoba phakathi neviki yena nokhona. Kodwa ke bafowethu ngomhla ka2 laphana kwaMayimayi iCD izobusitholakala ngokugcwele. Mina ukula ngiyakwazi futhi ngiyahlonipha. NaseThekwini sizofika eSemarisburg obusePortshepstone. Ngiyacela ke ukuthi nje einkundleni zokuxhumana nihubha abafowethu oBM Yendlamlenze kanye noDSD kanye noBobo umfana wePiki nomdumba kaPelepele umfakanene bona bazokhipha ama data azobe uyangithini lokho engikhomba ngomuso. Nangengithini uyangithini lokho engikhomba ngomuso. Mina ukulwa ngiyakwazi futhi ngiyahlonipha. Ngempela ukulwa ngiyakwazi futhi ngiyahlonipha. Ngiyatshela ukulwa ngiyakwazi futhi ngiyahlonipha. Nangengithini uyangithini lokho engikhomba ngomuso.